Salibonani, welcome to Week of Entertainment. Gininda's story doesn't add up. Judge Rata gets furious. Istory sika Gininda asisahlangani iqiniso lankhona njalo uJudge Rata usethukuthele. So uGininda uthe imoto ethila ayinayo indlela yokungalandela ngenxa yemisebenzi eyayimfihlo eyayisetshenziswa. So uphinde wathi incwadi yokubhala yokusebenzisa imoto ngoJune 2020 ayitholakali ngoba umuntu ongayithola useshonile. Lokho akulungile ngombono wami. Akusho ukuthi umuntu useshonile imininingwana ingaphela. Imoto yahlala isebenza kuze kube u-2022. Ngakho bekufanele kube nezindlela zokuthola leyo mniningwana noma ezinye incwadi. Le ncazelo ibonakala njengokufihla noma ukungagcwali kokugcina amarekhodi, okwenza kube nzima ukwethemba ubuqiniso bukaGininda kanye nolwazi alunukezayo.